uNkulunkulu akakulonde kubusisa. Thokozela nanku umfanekiso oqoshiwe. Igama uPastor Nick itshalile new flick. Nonozwana uthi ngicela ke la kubuza usho ukuthi uphupha isiphandla osanda kusifaka sidabuka. Cathi nje kuuphawu lubi ukuphupha isiphandla sidabuka. Ukuthi uvele usifakile bese uyaphupha sesidabuka. Lokho kuyakutshela nje ngokuqondela ukuthi hayi sikhiphe. Okay, size kanje. Number 1, uma uphupha isiphandla singathi thina kuuphawu lophuma sidabuka. Lolu phawu lungasho ukuthi ke sesifikile isikhathi sokuthi usikhiphe. Ngenzeka mhlawumbe sosifake enough because isiphandla kuyenze kusifake for a certain reason. So mhlawumbe kuzofuna usifake nje unyaka emva konyaka sekurayini, noma uzofuna usifake 6 months emva ko6 months sekurayini, noma usifake ukukhombisa ukuthi hayi usozi ukade uphakela abantu abadala sebadlila phakela siyabafala singisifakile hayi but hayi siyabonga simjojo simnandi yabo. 2, uma futhi kumuphupha isiphandla kuuphawu lobe uma sidabuka lungabuye lusho ukuthi usifake kungafanele futhi asamukelekile. Ziningi izathu ezingenza ukuthi kube ukuthi awusifakile usifake kungafanele. Ngenzeka mhlawumbe usifaka nje bekungafanele wena usifake yabo. Ngaleyo ndlela leyidalwa zakho azisamukeli yabo. 3, uma uphupha ukuthi isiphandla kuuphawu lophuma sidabuka olungasho ukuthi hayi kungenzeka mhlawumbe usenze isibongo esingafanele. So uma usenze isibongo esingafanele bese ufaka isiphandla kuleso sibongo leso bekwenzela umcimbi, vele idalwa zalapho zakho zona ngeke zisamukele isiphandla kuba wena usebenzise uzwani wafaka kanti wena mhlawumbe awuyena uzwani umhlongo ngokweqiniso yabo. So kusho lento isho ukuthi ke akuhlolisisa ukuthi ngabe ebekufaneleni ngempela usifake isiphandla samukeleka, noma ke ngabe ungowesibongo ngokozalwa ngempela kulowo sibongo lesi siphandla ukuthi bawubiza lesi siphandla wasebenzisa isibongo esithile, ngabe uwakulelo sibongo, ngabe leso sibongo lesi siyaxhumana yini nawe yayibona. Tholisisake ngoba baningi abantu abaningi uthola ukuthi basesibongo, abanye ba-adoptwa, abanye abazi ukuthi adoptwe omunye umama waphumela ngaphandle wathola ingane wabuya wakhulelwa wabuya wathi yala ekhaya kanti utshontshe ngaphandle uthe nje uqabeni ubendle. Noma ke nje wena umbathiswa isiphandla kuthiwa hayi wena unedlozi elithile elifuna ukulenza umsebenzi kanti akusiyi idlozi, ubona kabi lobonayo umthandazo ubone kabi ukuthi wena isidalwa sakho sifuna usenzele umsebenzi wenziwa, noma wenza umsebenzi ngembuzi engafanele. Wena befuna senze imbuzi emhlophe wenza senze imbuzi ebovu or senze imbuzi emnyama uyabona. Yenzeka mhlawumbe senze imbuzi enesici esithile singafuneki yabo. So it could be anything enyenza ukuthi sigcine singamukelekanga lesi siphandla yabona, noma usifake kungafanele. Siyabonga, be blessed. Kuleka